kahle bazalwane. Ngicela ke siye ezinye inkosi kafishane. First John chapter number 3. First John chapter number 3. Sizoqala ukufunda from verse number 1. First John chapter number 3. Sizoqala ukufunda lapha from verse number 1. Sivule becilo ngo-198. Icilongo lifundeka kanje. Ke nibheke uthando lwakhe asinike lona uyise, sesithiwe abantwana, futhi usamukelise umoya wakhe enhliziyweni, oyisibambiso sethu, ufakaza emoyeni, ulikhomba ifa lethu. Ikhorasi yekumusa yekuthando, sesingabantwana bakhe, yekumusa yekuthando, sizindlalifa zakhe. Ke nibheke uthando lwakhe, wanikela ngendodana eyayithandeka kuye, ezelweyo iyodwa, yeza yona yasisiza, yabonisa uthando lwayo, yasibekela ukuphila esiphambanweni. Ke nibheke uthando lwakhe, ngoba usikhethile futhi sibe ngamanxusa akhe, sibatshele bonke ukuthi okholwayo lolu thando wosindiswa ezonweni, kodwa odelayo lona uyoshona ekufeni. First John chapter number 3 from verse number 1. Bhekani uthando olungaka asinike lona ubaba, lokuba sithiwe singabantwana bakaNkulunkulu, futhi siyibo. Ngalokho izwe alisazi, ngokuba alimazanga yena. Bathandekayo, manje singabantwana bakaNkulunkulu, kepha akukabonakali esiyakuba yikho. Siyazi ukuthi nxa ebonakaliswa siyakuba njengaye, ngokuba siyakumbona njengokuba enjalo. Bonke abanalo leli themba bayasihlambulula, njengokuba yena ehlambulukile. Bhekani uthando olungaka asinike lona ubaba, lokuba sithiwe singabantwana bakaNkulunkulu, futhi siyibo. Ngalokho izwe alisazi, ngokuba alimazanga yena. Bathandekayo, manje singabantwana bakaNkulunkulu, kepha akukabonakali esiyakuba yikho. Siyazi ukuthi nxa ebonakaliswa siyakuba njengaye, ngokuba siyakumbona njengokuba enjalo. Bonke abanalo lelo themba kuye bayasihlambulula, njengokuba yena ehlambulukile. Sicela usithandazela vele Nkosini. Haleluya. Namuhla ngicela sikhulume ngesihloko esifishane nje bazalwane. 11:15 usambongele msisho ushayile izandla.
ngifuna sikhulume nge-doctrine of adoption. Hallelujah. Amen. I-adoption bazalwane yabo nje ngoba engeza kamnandi nje. Hawu. Futhi before. Hallelujah. Hallelujah. Athi ndiyazi manginikwe ngesikhathi ngisho 5 minutes. Manginikwe ngesikhathi. So manganiwa ngesikhathi ngisuke sengijezisa. Thathi hour. Hallelujah. Ngithanda bazalwane sikhuluma ngesihloko esithi adoption. I-definition yaleli gama elithi adoption kusho ukuthathwa komuntu ongazalwa biologically kulowo mndeni bese yathathwa yonikezelwa kulowo mndeni bese efumana i-privilege noma ilungelo elipheleleyo, ilungelo eligcwele lokuba yimember yalowo mndeni. Hallelujah. Ngokomthetho-ke abantu abenze ilo bayazi ukuthi umuntu o-adoptiwe emndenini unelungelo eligcwele njengabantwana balikhaya futhi nelingaphezulu kwabo. Hallelujah. Ukutreatwa kwakhe kusheshe kuzwakale mangabe esesenkingeni mawukuthi ilungelo lakhe liyahlukumezeka. Akumele ilungelo lomuntu o-adoptiwe ukuthi lihlukumezeke. Wenziwe ilungelo lomndeni ngokupheleleyo. Hallelujah. Bazalwane, i-doctrine lebalekile ngifuna sikhulume ngayo namuhla. Theologically ibizwa ukuthi i-soteriology because iphethe i-doctrine yensindiso iphelele. Hallelujah. Ikhona ke iqhawe lapha elifana no John, ukhona lo baba osanda kushona. John Packer wathi adoption is the highest privilege of the gospel. Mayikhuluma nge-adoption ukuthi umuntu ufuna ithathe serious makhuluma ngale subject. Ngoba iyi-subject ebucayi kakhulu and ekubucayini babo uthola abantu sebedlala ngayo, sebekhuluma noma kanjani uma bekhuluma cishe ungalinganisa ngelinye ibandla yazi. Likhona ibandla lomakhelwane wethu la emoshona ngale emtshebheni okuyibandla elikhulu yabo. Yeah. Thina si blessed la eNanda. Sinonkulunkulu wama ngenyawo kodwa ubugebengu obuphezulu ngendlela exakayo. Kodwa sinonkulunkulu. Hallelujah. Bazalwane masikhuluma nge-adoption into yokuqala efikayo empilweni yomzalwane engifuna si-understand before sifike kwi-adoption kunalento okuthiwa i-election. I-election iyona efika kuqala umzalwane. Umzalwane ufika ekhethwe njengoba sila bazalwane akuwona amandlethu. Lento ye-election kusho ukuthi ukhetha kaNkulunkulu akhetha ngaphambili. Ekhetha umuntu engakoni, ekhetha ifall ingakabi bikho Genesis chapter number 3. Kodwa lokhu ukhetha uNkulunkulu esikhuluma ngakho ukhetha uNkulunkulu, ukhetha ungakabikho even ngisho uGenesis chapter number 1 from verse 1. Ukhetha kaNkulunkulu, ekhetha umhlaba ungakasekelwa. Hallelujah. Njengoba silana nje akukho emandleni ethu, akukho equipment zethu, akukho nasekwenzeni kwethu bazalwane, asibona abantu abenza kahle. Hallelujah. Siyahluleka ukuphila impilo engcwele even no 5 minutes. Ayithi abona uNkulunkulu bengasethi evela uNkulunkulu abonakala ethi bazalwane njengamanje ngiyanithethelela zonke izono zenu zonke.
Hallelujah. Zonke izono enazenza ngiyakuthethelela. Nginikeza only 5 minutes. Hallelujah. Sonke futhi singangena ezogwini. Akekho noyedwa ongangena ezulwini. Ethi nje uNkulunkulu ngiyakuthethelela izono zenu. Usemandleni enuke njengamanje ukuthi niqikelele ukuthi niyangena yini ezulwini. Only 5 minutes. Only 2 seconds umuntu esemthandazweni uyahluleka ukuyiphila impilo engcwele esemthandazweni. Ucabanga nje umuntu okwenetayo. Uthandaza nje. Uthi yazifana nomjwayela kabi kahle. Uthothi uyadumisa uxolo umila ubambe imic. Ecabanga ukuthi kodwa lelandiya liyangijwayela. Engilisebenzelayo. Hallelujah. Uyothi uza umuntu ubona umuntu wedla inyembezi la. Uthi hayi eyadumisa la kana no ucabanga indiya limjwayela kabi. U5 minutes bazalwane ngeke sikwazi ukungena because ungena ezulwini akekho ongena ngawo akhamandla. Hallelujah. Na babecula bethi izulu liyasetshenzelwa ngazi babecabangeni. Bethi alingenwa mala. Akekho umuntu mangathi uyasebenza nje ukuphi nokusebenzela izulu. Mathiwa nje qala ke namanje ukuphi nokusebenza. Usebenzela ungena izulu. So ungena kwethu ezulwini silingena izulu ngomusa hayi ngokomsebenzi wethu. Hallelujah. Ungena kwethu ezulwini kunokhona umuntu owasiphilela impilo engcwele for 33 years. Eyiphila lempilo engoni ngalutho. Kwala noma sebembamba sebembethela akaphendulanga ngazwi. Hallelujah. Akaqalekisanga. Into ayikhipha iblessing ngoba kuyiblessing ngoba wayikhipha ngoba isuka enhlizweni yakhe. Hallelujah. I-process esinayo i-election iyona process yokuqala ukuthi uNkulunkulu wasikhetha kungakasekela umhlaba bazalwane. Hallelujah. Lokho kungumusa kaNkulunkulu, kuwuthando kaNkulunkulu ukuthi sibe ngabantu abakhethiweyo, sibe abantu abakhethelwe insindiso ngaphandle kokwenza kahle. Hallelujah. Amen. Kunalento okuthiwa lama pages lawa yabo lama pages esobe siwadla ngenkonzo. Lawa adliwa ngoKhisimusi. Amen. Hallelujah. Lama pages awukho umehluko nama pages akhiwe esihlahleni. Ama pages awodwa. Ukuthi nje lawa athola umusa. Ukuthi engadliwa izinyoni esemthini. Engaza qathakele phansi. Akhiwa ngomusa athatha uvalelwe ethinini. Kwabe sekuyofakwa ihalo ukuze la mapetshisi angaboli. Hallelujah. Into eyisili kuthina abantu abakholwayo umoya kaNkulunkulu. Umoya kaNkulunkulu wona osengamele. Isona sitembu uNkulunkulu asikwazi ukusibona ngazo ukuthi abantwana bami la. Hallelujah. So awukho kumehluko phakathi kwalama pages elikhiwe esihlahleni le pages lesi lithenga kwaSpar. Hallelujah. Ukuthi lela lithola iprivilege lagcinwa lavalelwa ethinini ukuba lingaboli. Hallelujah. Amen. Kunalento okuthiwa i-election uNkulunkulu eyiprocess yokuqala efikayo. Mase kuba khona iprocess yesibili bayazi esenza nabo iBible study bangayinqeni ngoba phela la kwiBible study uya ngempela umuntu okholwayo ngempela ngoba phela lapha sizodlala nje ngempela sikhulume njengoba sikhuluma ubuzo manje akukho ngisho ukujiva akukho ngisho dansa inayinayi. Hallelujah. Ufuna iBible. Hallelujah. Kunento okuthiwa i-regeneration uyithola lapha kuJohn 3:3. Hallelujah. Athi uJesu uma ungazalwa ngobusha awusoze ngobona ubuso kaNkulunkulu. Hallelujah. uJesu ukhuluma nesazimthetho. Hallelujah. Yini ke bazalwane efika kuqala ukuzalwa kabusha nokukholwa.
yini efika kuqala ukuzalwa kabusha ukholo. Haleluya. So ukuzalwa kabusha ufika uqala. Kunomehluko phakathi ukabelieve bazalwane nofaith. Haleluya. Ubelieve into kufanele wena uyenze. Into efika kuqala. Haleluya. Ukholwa nje sikholwa ukuthi ngempela wafa wavuka. Akuyona ifaith leyo ubelieve ukholwa ukuthi ngiyakholwa ukuthi wafa wavuka. Haleluya. Into esilandayo ilokho ukholwa ukuthi siyakholwa ukuthi wafa wavuka uJesu. Bese kuba khona lento engalele emandleni akho encike kakhulu kuNkulunkulu lento esithi faith. Haleluya. Ifaith iwona ama fruits ebelieve ukuthi ngempela ukholiwe wena. Ukuthi ibelieve ifika kuqala, then base ifikile ibelieve base kufika ifaith. Ifaith uyinikeza uNkulunkulu, ifaith igift. Ukholwe nje ukholwe ukuthi ngempela uNkulunkulu uzomdlulisa kulesi simo. Haleluya. Ifaith leyo oyiphiwa uNkulunkulu. Mase usufikile wafinyelela kuyena uNkulunkulu esekuzalile. Ngoba sifike sizalwe bazalwane. Ukuzalwa kabusha bazalwane akulele kumshumayeli. Haleluya. Ziningi intshumayelo ezazingubula esayishumayela. Esithi mase sesilalela noma ukuthi esikhumbuza zona ukuthi asitashi. Haleluya. Iningi nje imgilungwane esasiyenza ngisho ko 6 to 6. Haleluya. Ziningi izambulo ezazikhona. Kodwa bakhona abantu abakholwa. Bakholwa ngaleso sikhathi. Haleluya. Because ukholwa bazalwane akulele kumshumayeli. Akulele kuyisemoni ukuthi ungayixoxa kanjani ibe nama points. Uthi ngizoshumayela in point form. Akulele ukuthi ushumayela nange laptop. Haleluya. Ukuzalwa bazalwane sizalwa uNkulunkulu esizala ngezwi lakhe. Haleluya. Baningi nje abantu ababengakholwa njengami, lento ensindiso ngangayifuni ngisho ukizwa. Ngangayithandi. Kwakuthi mangimisa itende ngifisa ukuthi ngifisa amandla ukuthi ngilixoshe, ngilishange ngixoshe. Kodwa laba ninye awazi ukuthi yini eyangena. Uze uthi ake ngithathe ihonki ngisondele ngakubona laba abantu ufike wasebenzisa. Akuthi akulele kumshumayeli. Kodwa lento kuthiwa i-regeneration ifika kuqala uNkulunkulu azonyusa iswitch. Eyawa kuGenesis chapter number 3. Uyinyusa iswitch ukuze ukwazi ukulalela ukulizwa izwi kaNkulunkulu. Ngaphandle kokungenelela kaNkulunkulu awusoze walizwa izwi kaNkulunkulu. Yonke lento isemandleni kaNkulunkulu ayikho emandleni akho. Ukholwa insindisa ayikho emandleni omuntu. Kodwa kuNkulunkulu esemsebenzini. Esebenza uNkulunkulu efihlakalweni, esebenza umshumayeli engakafiki. Haleluya. Ehlethi uyafika umshumayeli uzwe kukhona into ethi mlalele lo muntu. Haleluya. Hey, usu-upgrade ha? Ngithi bangidubule. Haleluya. Maqedwa ke election bazalwane, i-regeneration. Mayiqeda ke i-regeneration mase kuza lento kuthiwa i-repented ne-faith. La umuntu esephenduka khona ngithi yabo lento sithi ukurepent, umuntu usuke indlela yakhe isuke ibhekele uNkulunkulu amguqule ibhekele. Haleluya. Kade sengibhekele manje sengibhekele. And futhi lento esithi ukurepent abazalwane, uNkulunkulu akabribe inyembezi. Bakhona abantu oJudas abakhala inyembezi. Kodwa namuhla babizwa ngamadodana okulahla. Haleluya. Amen. Babizwa ngamadodana okulahla kodwa bakhala inyembezi.
uPeter wakhala inyembezi, uJudas wakhala, bobabili bakhala inyembezi. Hallelujah. Kodwa uJesu uthini kuPeter? Uthi ngikukhulekele ukuthi ukholwa kwakho kume. Hallelujah. Noma abantu belahlekelwa ukholwa kodwa kuwena ngikhulekele. Hallelujah. Wakhala naye nalo wakhala. So bazalwane asididwa inyembezi zomuntu. uNkulunkulu akadidwa inyembezi zomuntu ukuthi ufike wakhala la. Engakhala umuntu maqede kubuyele ezintweni zakhe. Kodwa kade khalile la wazwawa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Lento esithi repentant ukusebenza kaNkulunkulu esebenza umuntu ngaphakathi. Ngenzeka inyembezi iphume, ngenzeka inyembezi ingaphumi. Hallelujah. Kodwa ungadidiswa inyembezi. Uthi usufuna ukuthatha unkosikazi vele uthi hayi ngambona lo ekhala, ngambona uXolo ekhala. Hayi. Uyena umuntu right umfundisi. Hallelujah. Amen. Ungadidwa ukukhala. Kodwa sifuna ama-fruit. After ukukhala, after kuwa ukuthi kwenzeke njani, baningi abebekwa nje, bayawa abantu. Bayawa abantu. Zofika itende lapho afikawo. Akhali. Fike nelinye akhali. Hallelujah. Kodwa still impilo yomuntu ayishintshi. Hallelujah. Ilento uNkulunkulu ayifuna ukuyenza kubantu ngeSabatha. Abantu isabatha bagcina bebamba usuku ukuthi makala shona ilanga ngibuyele emfenini yami. Ngigcine just ukuthi iSabatha namuhla. Angikwazi kwenza lutho imisebenzi yami. Nojolayo ngeSabatha akajoli. After iSabatha ubuyele emjolweni wakhe. So iSabatha limsizanga ngalutho. Bese siba nalento okuthiwa i-justification. I-justification sike sayichaza kaningi lamasonto adlula ukuthi la uNkulunkulu adeclare khona ukuthi ulungile ungekho ungalungile. Athi u-right kodwa ungekho right. Hallelujah. Insindiso ukusebenza kaNkulunkulu ngoJesu. uJesu uma esikhaleni bazalwane, uNkulunkulu mayisifuna ukusibuka thina ngeke kwazi ukusibuka, kodwa usibuka through uJesu bese kwazi ukubona thina. Ingakho ke esithatha njengabantu abangcwele kodwa singekho ngcwele. Ingakho mayifika lapha kwabaseKorinte ethi nina abantu abangcwele. Hallelujah. Mawuthi uyaqhubeka uyehla uthi angikaze ngibone ubufebe obunje. Kodwa uthele eqaleni ninabantu abangcwele. Because lento yomngcwele akusikho ukwenza komuntu but into esuka ifana no red carpet osukudlaliwe kwathiwa walk kulo carpet. Akuwona amandla akho kodwa uNkulunkulu usibuka emngcweleni ngoba noPaul mayisho nje uyazi laba abantu in 5 minutes bawungena esihogweni kodwa through Christ laba bantu ngabathemba bangcwele. Bese siba nalento ke esikhuluma ngayo esithi i-adoption. Hallelujah. Ngicela uzosifundela chapter number 3 from verse number 1. First John. Bekani uthando olungaka asinikele uBaba lokuba sithikwe singabantwana bakaNkulunkulu. Bekani uthando olungaka asinikeze lona uBaba. Besethi okuthiwa singabantwana bakaNkulunkulu. Bekani uthando kusho ukuthi lo mbhali akafuni uthando uhamba ulicinga noma yikuphi. Ngoba kuyenzeka umuntu ahamba abheka uthando aze alimale ehambe efunana nothando. Kodwa uthando lethu uthi uJohn mayibhala uJohn umbhali wayesemdala waseyikhehla wayesesegugile bazalwane. Ayingasasekho into ayifika yisho phambi kwebandla wayilandwa ngesandla. Mayifika athi mayilithi children. Into ayisho nje kwakuyilento ethathwa ngesandla abekwe athi bantwanyana bami. Hallelujah.
uNkulunkulu unikeza umoya nothando ukuba nithandane. Iyona nto ayishumayela ngayo waze waba until kuze baze bambuze omunye uNgesta wathi mkhulu kwenziwa yini njalo masithi ozoshumayela ufika usitshela izwi elilodwa uthi bantwana nanku umyalo uKristu anikeza wona ukuba nithandane. Avala inkonzo ayikho into eyisho na next week nanku umyalo omusha ukuba nithandane. Nangevikele baze bambuza ukuthi kwenziwa yini wathi ngeke ngiyeke leyo nto ukuyisho because umyalo kaNkulunkulu and uthando kufanele lugcwale kubantu ababazalwane. Ngeke ngiyeke ukuyishumayela le nto until niyenze. Haleluya. Mayingakenzeki nje solokhu sithi thandanani. Manje sakwebhana solokhu sisho thandanani. Mangazwani thandanani. Haleluya. I-adoption ke bazalwane sikhuluma ngelungelo elimangalisayo silithola uNkulunkulu. Yes, thando sami qhubeka. Alokho izwe alisazi ngokuba alimazanga yena. Bathandekayo, manje singabantwana bakaNkulunkulu, kepha akabonakale siyakuba yikho. Siyazi ukuthi uma ebonakaliswa siyakuba njengaye ngokuba siyakumbona njengobeni. Bonke abanalo lelo themba kuye bazihlambulula njengokuba yena ehlambuluka. Haleluya. Bazalwane, before sithole le privilege sinayo kuNkulunkulu ukuthi sibizwe ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Lento ifika kanje ukuthi umuntu number 1 waxabana noNkulunkulu. Haleluya. Sikule mess nje bazalwane ngenxa ukuthi umuntu waxabana noNkulunkulu. Umuntu wanikezwa umthetho kaNkulunkulu, yena wakhetha ungakwenzi uNkulunkulu amnikeze khona wabesenza uthando yena. Ngamanye amazwi sadelela umyalo kaNkulunkulu. Haleluya. Sadelela umyalo kaNkulunkulu sabe sesenza lokhu uNkulunkulu ethe singakwenzi. Ngalokho umuntu wabe siyangcola ngokungamlaleli uNkulunkulu, sabe sesiyangena isono. Uma sisesingenile isono uNkulunkulu siyaqala ke usiyahlulela. Haleluya. Useqala uNkulunkulu sebiza abantu ababeyingcenye abakhomithe lesisono. Haleluya. Uma eyakubona uNkulunkulu, umuntu oqala uNkulunkulu ayekela uAdamu, because uNkulunkulu wayekade ekhulume noAdamu. Wonke umthetho uNkulunkulu wayekade utshele uAdamu. Umuntu okwamele eqikelele ukuthi umthetho uyenziwa kwakuAdamu. Umuntu owavela kuqala abathandekayo uAdamu. Haleluya. Umthetho wonke uNkulunkulu wathemba uAdamu, wamnikeza uAdamu. uAdamu waseselahla wedelela izwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu mayifika uqonda kuAdamu uthi Adamu woneleni na? uAdamu uthi akusimile kodwa lona wesifazane. uNkulunkulu enza ngathi akabuzwa lokho, akignore bese eqonda kuEva. Wenze njani? Wenzani manje? Uyenzeleni lento? Athi uEva, inkosi akusimile. Inyoka iyona ethe angidle isithelo esiphakathi nensini. Ayithebela abantu bayi3, omunye ukhomba omunye, nomunye ukhomba omunye, nomunye ukhomba omunye. uNkulunkulu wangakhuluma nenyoka ngoba vele wayekulindela ukuthi lento le eyenzakalele enyokeni ngeke uyithembe. Haleluya. Ngeke uyithembe, vele kufanele ikwenze lokho ekwenzile. Haleluya. So uNkulunkulu wabe esiyaqala ke esekhipha ijudgment. Ijudgment kaNkulunkulu ethi ngoba aningilalelanga
niyakufa nokufa. Hallelujah. Ukufa kwafika kubona noma kungenzekanga same time. Hallelujah. Kodwa bona bafa. Bafa behleka. Bafa behamba. Bafa behlezi insimini yase-Edeni kodwa bafa. Bese Edeni bafa. Hallelujah. Kuyenzeka umuntu afele esontweni bathandekayo. Afa umuntu eshumayela, afa umuntu onesigreek, afa umuntu edlala i-keyboard, afe umuntu eyi-worshipper, afe umuntu eseva, ewumzalwane othe afe ekhona esontweni afe. Hallelujah. uNkulunkulu bethi niyakufa nokufa, ukufa kwafika. Kwafika spiritual, kwafika physical. Hallelujah. Kanoma asiphila impilo yayingunaphakade ngoba isono uNkulunkulu unama-consequences okufa abakhona okudla isono kuthina ukuthi niyokufa nokufa. Asiphila impilo yengunaphakade. Hallelujah. Asiphila impilo yengunaphakade siyafa. Umuntu uyafa spiritual, uyafa physical. Hallelujah. Adam no-Eva bona kuNkulunkulu base beyafa. uNkulunkulu wabadela uAdam no-Eva. Bake bazama-ke bathandekayo bakha amahlamvu bazimbathise. Okwakuyinto yesikhashana. Futhi khona lapho uNkulunkulu kwangenelela yena uNkulunkulu waletha iy'phuku wabaqokisa zona ngoba bambatha into amahlamvu. Into engeke ihlale ngisho isono. Kodwa bona bayimbatha. Hallelujah. Bembatha kuphi? Ensimini yase-Edeni njalo. Ngoba kuyenzeka umuntu ekhona ebandleni akha amavesi ambathe amahlamvu. Umzalwane ayidefend. Bona wayidefenda lo muntu. Ayidefende ngalo iBhayibheli elalikhwetha lithi. Ingakho sinamabandla ezangoma but eshaya isound. Hallelujah. Baphathi imkhonto abanye. Ngoba kwaba khona iqili elakhona ukukha amahlamvu layimbathisa. Hallelujah. Waze kwangenelela uNkulunkulu nakhona khona lapho kulawo mahlamvu. Hallelujah. Sithola ke uNkulunkulu ekhuluma kuGenesis chapter number 3 verse number 15. Isithembiso esisiprofeto sokuqala athi uNkulunkulu inzalo yowesifazane iyakuchoboza ikhanda lenyoka. Hallelujah. Wena ndoda uyakuphila kabuhlungu, indoda uphiliswe izinqumo zayo. Hallelujah. Uyakuphila kabuhlungu, uyakusebenza kanzima. Ukusebenza bazalwane ningasho ukuthi umuntu osebenzayo uyabona ususebenza kanzima sekujudgment. Okunye ususebenza nje. Asingasho ukusebenza kwi-judgment bazalwane because umuntu wadalwa Genesis chapter 2 verse number 2 umuntu uyabekwa lapha ensimini. Verse number 15 umuntu kuthiwa akalime alinde insimi. So umuntu wanikeza umsebenzi ensimini yase-Edeni. Hallelujah. Kwathiwa akayilinde. So ukhona lokho kusebenza lokho okufukuza ukusebenza kanzima iyona judgment. Wathi uNkulunkulu uyosebenza kanzima. Wabe sekhuluma wathi wena owesifazane uyozala kabuhlungu. Hallelujah. Kodwa noma uzala kabuhlungu ayikho into yokunqabela ukuthi uyendodeni. Kukhona umuntu ongazala kulonyaka nangonyaka ozayo nangonyaka olandelayo. Abawanqena amadoda. Enganeni yokuqala uzale kanzima. Nina nikazi nibona umuntu wesifazane meyisiwe. Ekagibela phezu kwefriji efuna ukungena efrijini. Ngiyakutshela wena. Yabona phole ngayibamba njalo amantombazane astriphayo yabo. Le phole ngagibela. Leli tshanje ngagibela. Kodwa still uzothi mayibuya. Ulinde 3 weeks. Pendo
emoteni. Hallelujah. So noma aqalekisa ukuthi uNkulunkulu wabe esebeka ukuthi lo muntu uzoyilangazelela ukuze ezibuhlungu. Hallelujah. uNkulunkulu wazo siqala ke sithola ke isiprofetho sokuqala ku chapter number 3 verse number 15. Athi inzalo yowesifazane yakuchomoza ikhanda lenyoka. Ngitshela isimanga ukuthi wafika uAbraham babethi uye. Hallelujah. Wafika uAbraham uSathane wayithi uye. Ngoba uSathane izwe likhulunywe kuye walalela walinda ukuthi lenzeke. Elinda inzalo wesifazane. Umuntu wesifazane bathandeka kanayo inzalo. Ingakho kuIsaiah ngale chapter number 9. Hallelujah. A prophet akusele 7,000 years. 700 years, not 7,000, 700 years. Oh, usasele. Hallelujah. Ethi intombi yakuzala. Angijabo intombi iyakuzala. Hallelujah. Intombi yakuzala kanjani bathandekayo? So ipromise oqala uNkulunkulu asinikeza yona. Hallelujah.